Sanibonani igama lami lasematshitshini nguSilekhweni ingoma engiyithandayo le ethi angithi ubaba bambulele ngesibamu juthi lempi yophela ngesibamu sisho ngesibamu. Sanibonani igama lami lasematshitshini uMancane ingoma engiyithandayo ithi ngifumeni inkunzi nesabani umlilo nashala umlilo ngivumeli inkunzi umlilo. Sanibonani igama yami lasematshitshini uSigebengu ingoma engiyithandayo ithi awukodagatshe wethu siyeboya benyathi wayibona phindlo Sanibonani igama lami lasematshitshini uDuwantshiyo ingoma engiyithandayo ilethi gqegqegqe uziphathe kahle ntombi yami namanga yobonakala seqoqa gqegqegqe. Sanibonani igama lami lasematshitshini uSibhamthele ingoma lethi ingoba libuyile izinzi lalela abantaba ngibuyile Umulazi bungahambi namabe nge Sanibona. Thank you very much. Thank you. Kwenze njani la? Wayibona igranadile? hawu ila ngawathenga Uthenga lawa babayo kodwa yiwo lawo awukhumbuli abalayo Si de pronto el mundo se pone en pausa, recuerda que mi amor no tiene prisa. Y no importa si hay una tormenta, te juro que yo seré tu calma. Es que tú me das vida, mi sol.
Ha. Ivuki. Sanibonani hayibo. Dala ngicina ukukhuluma nani yo. Dala ngagcina ukukhuluma nani. Hayi kuningi man. Ingaki namhlanje 21. Uvula ikole and uSibani sesizohlala naye. So nge-prepare la for his first day. Nje kuningi man, kuningi bengibhizi ekhaya, so I couldn't like vlog. Lento yokuvloga iwumsebenzi omkhulu kabi. Yo, so lana ke nje never mind the mess. These are some of the things ezifunalayo esikoleni sakhe. Okuningi kufake la in his school bag. Boma Vaseline, Bobanbani, and stationery Konukla. Yeah. And then this one, it's a gift. And it's a little colleague. I'm going to my birthday. Yeah. Gift. So since a college colleague, crash daycare. I had to top up some of the things, la. Yeah, I had to top up some of the things. Since azokala isikole ngamind ngimesa kusule ngishizitshala kubhizi sibuya izolo ekhaya on Sunday izolo sababhizi the whole day in town so Friday masikhaya ngaya ePep ama-scripts lawo bafethu wonke lawo ama-scripts ngiyawuthanda saye accounts. So these are some of the things engimthengele zona ke ukuthi njoba kuvulwa ikole. I don't have time because uyageza mapolo neck law. Ngiyeza ngisalungisa impahla. Oh, Bophi, kufanele udle kakhulu. Imesikele ngiyeza. Sisacala special lesa Tuesday lesika 1:30. Okay, kodwa ngicela senze ucash card yasebenza. Okay, bese sicela ne ice cream loka 10 rand. Ice cream ngaki? Oyi-1. Alright, sisasondela. Okay, sharp. Decide nje uyothenga hit the way ubanda ngakhona kuyabantu. Hi, Sanbon. I just got back from a plaza. It's a mall. This is what I bought for Usman. 90 was very fun. Lapo, I wanted to buy a from Take a Lot, Canadian Rand, but in the Atamakas, we are Lapo. I also bought this in Doggers again, but it's not cooked. This is for namhlanje, stamp since ukubanda, some money for salads.
Nokunye kuningi izinto engiyithengile la. This one is for Sibani, ungayiboni. Oranges for the week. Akasekho kwinene, inene is very expensive, so nje price khona la. Yeah, nesinkwa futhi seviki. Ginger and garlic. Oh, this is the Jacob's Benkreveli Coop. Angilithandi phela. That's why ngithengile ngaka. Nango kusikana. Hayi Sibani. Ngahlupha kodwa ama-Sundays iplaza nje isihlezi igcwele ongcono bese kuzowakhwela enye imall noma iplaza lezowakhwela lapha eMatateni. Hayi Paul, awazi uyibone inkulu kanjani mhlawumbe imall Baqale nini? angazi. This is nice. Okay, that. Walks with me, thus vlogging kids. My mom bought this. Yeah. The box. Be careful. But it was actually hard to open the box. What is this? You don't know. You also don't know. I don't know what this is. Dokubamba phone enye la. Okay, and then this is. Oh, okay. Yeah, you This said one it is a yourself. tripod. Oh, okay. Yeah, this one is a tripod. How do you adjust it? Sizocheck phela kwi-manual. No, but I can't wait. Like I'm like. Hayi cha kodwa ngimuhle ke shem. Hayi kancane. Hayi buhle ngibuhle. Ungezwa ngomuntu ethi. Wena unethula ngaphambi njengoba usho ukuthi unekhapha yakho kumele bethumane. Akufanele. Ngoba ibuye ngithusa, yibona engayenza nje la nini 2024 yayingithusa. Nini? Ngangimuhle. Angithi phela isishintshe mina ubumina.
ozokakhathaleka isikhathi nje sokuvloga sokuthatha ikhamera nje I just take ama-videos ngaphandle ukuthi ngichaze izinto ey'ningi. Khathele izolo had ilokhuzane i-matric dance for abafundi bethu at Blue Ridge. Is it Blue Ridge? Ntoni angisakhumbuli it's Blue Ridge kodwa nje uhlala eNewcastle or around Newcastle uyayazi leyo ndawo leyo. Yeah, I'm gonna post their booking information nakho konke. Hayi-ke bekumnandi, umuntu came la around 12 namanje I'm supposed to leave ngesikoleni sikaSibani crash kune-meeting ngo-8 and then ngibuye kune-unveiling ekhona emadadeni yama-tombstone awu-5 ka-colleague wami, but ngiyabuka ngithi no, izolo bengingekho and uSibanibani had to look after uSibani. So namhlanje futhi ngibe ngifike ngabo 12 izolo nje I had no time for ingane lokhu sibuyile we had to do makeup installation nani. Just a quick update la ngithenge a vlogging kit, I'm sure you've seen it, and also onomshini ukwasha la ngizama ukwasha so nje beke phezulu la endlini uzama ukwasha bazamile ukuthi installe izolo la nabo muhle kanjani. It's Hisense 11 kg ngayithi uzothenga u14 so that ngizokwazi ukufana nengubo zokulala ukuthi space. It's an automatic machine and a top loader.